Thandiwe kulamalanga. I stop complaining man ngiyafona mos. Hayi mntanami, ukufona kufana nokusibona ubuso nobuso. Uzama ukuthini izolo ku-Alfred? Oh, ngiyabona ke. Naso isizathu sokuza kwakho. Sheshe sajabula. Nakho uthi ubonile ucishe wangimushela umshado. Hayi nawe nalama secret wakho. Uzimisela ukuyifihla kuze ube nini ngoba iqineni izophuma le ndaba. People, u-Alfred uzongidivorce uma engafind out. Akudivorce. Awusasemncane mayenzeka le ndaba. U-Alfred uyakuthanda mntanami, uzo-understanda. Mamela ma, nawe phindi. Ngicela ukuzidecidela ukuthi u-Alfred utshelwa nini. Nani two, ngicela niphume endabeni zami zomshado wami. Awuthuli, kunjani? Pasó, lapha. Alikho alibonakala. Nada. Hey. Faka umthanyelo. Ipapa nomroko futhi. Manqoba, fanele sibonge ngoba silali singadlanga. Sibusisele mzwakhe. May God bless our food in Jesus' name. Amen. Amen. Sine-trip ye-geography Friday. World Bank. So ngicela ngiphi imali engango-R70 no-R30 ukudla. Hey, anginayo imali manqoba. Ngicela ukubhadala izikwelete zami zonke. Ngabuye ngathenga negesi ye-R200 ukuze izosigcina inyanga yonke. So kusho ukuthi angihamba. Abangani bami bonke bayahamba mama. Amakhaya wafani. Abangani bakho, abazali babo bayasebenza. Uyabona la endlini. Makungasebenza mina no strike, impilo izoba ngcono uzobona nawe. Kuyafana ustrike isikhathi esebenza bengasupport la endlini. Angizokwenza iplan ukuthi ngithola kanjani le mali. Hawu, manqoba ukudla kwakho? Ngilambanga. Bekunjani esikoleni? So ngiyafuna ngempela lapho. Mangingakunika imali, ngikwazi ukuthi uyele mall zama kuphuma isikole kusasa uyothenga. Uthe yadura. Ngiyafuna ukusho imali yakho. Kodwa ukuthi ngithe. Hamba uyothenga. Ngempela. Ngiyaxolisa ukuthi ngikushayile so. Angithanda ukubeka isandla. Ngiyakuthanda mfana wami. Ingakho ngifuna ukuthi ungafani nami. Nami ngiyaxolisa wa. Lento yenzeka izolo ngeke isaphinde yenzeke. Yo. Yabona indoda ingahlala yodwa ebhareni ibithethe ibalisa. Sikilahlwe ngumfazi. Wena project. Uzasaphila. Hey, ngincambaza wena mfowami. Ungabaceleli abaninzi.
old age ezindawo. Kafiwa boy. Old age wena. Ugugile wena. Uyazi mangicabanga uSisi Mary. Ngimbona ekhaya imihla namalanga ukuthi hey usababa embhedeni. Wedeni. Intanga tata yakho wedeni. Asike ngikhulu ibhandi uqajusha impundu ezizibebovu. Usile. Wena blessing. Akuyena unkosikazi engikhathazeke ngayo. Lento nayo. Ayisikala man mbiza. Sesencinci lantwana man. Yena usukazi ufuna ukuzixhoma ngentwana encinci. Brother X, I understand. Iyakhula lento. Ikhula nje akusekho lula ukuthi ikholelo iyo yonke lento itshelwa yona. Into engithusayo ukuthi uyaphunyuka ezandleni zakho. Ya. Injalo la lokhulisa ifamily boy. Yabona ngibakhulisile mina abantwana abaninzi. Yazi intoni? Bonke by one benza ke tricks zabo mfu wami. Awusho ke Brother X. Yini formula? Ayikho. No, mix ayikho. Yazi ukuthi angifunde njani ikhule nje. No, it doesn't have to. Yabona into kufanele uyenze wena. You have to be there for yona lentwana. Ivapha mbiza inje lento. Yabona moxa wakha ifamily. Akufanele ukudlala ezi TV games ezini. Kumsebenzi lanto. Kumsebenzi. And iyeza linye qha. Uthando. Love. Cement omkhulu upopha ngebhandi eyi-1. So phinde hlukanisa ukufa nokuphila qha boy. No, ngiyezwa Brother X. Imlelwane, emnyamana, imlelwane. Lentwana, iyanqena lentwana. Sanibonani. So late. Hayi mama bengikhaphe uThepha ngayithenga ifoni. Hamba benibhaka ke. Ubuye uzohlala phansi ndine surprise emnandi for wena. Echo, mapegela. Sinto na cover strike le. Akse boy. Asinto na cover strike boy. Sure maathi. Yazi nokungicava mina ngiphume esigeli lapha. Kanti namkena ustrike. Into la ngingijwayela amakaka weekends. Oyinina lama outs benifuna ukuyikhawatha legijimisa ngesibhamu for the weekend. Ngimthola kuqhamzana nebaby yami. And akekho umuntu owenza lawo makaka kimi bese ngiyamiyeka nje kanjalo. Ma-outs yazi ustrike akathanda machile. Ngicela ngamkhawatha. Una sport mtuze. Adabuke nje kanjalo. Akadlala mpa. So ma-outs nganithunelana ukuze ngingamkhawatha ustrike. Yazi-ke mfana seJozi. Favor ehamba ne-favor. So kubona second round. Bakenge. Ustrike. Loyo mtshela Paul kamanje. Simbona. Hayi shaba. Sama hola. Yini surprise ngoba wena wahlala ujabula so everyday. Mxelele zanele kwenzeke ntoni? Ubaba uthole umsebenzi. Serious ma? Omanye amashayina phayana etsakane mona. Kona wazunibhatala mali 10 kodwa nje lo madlana yakhona izasibeka kwenye indawo bantwana bami. Hey, ndiyanithanda bantwana bami yazi. And dilindele okukhulu kuni. So yidla nini dessert? Akasomela umkasinathe ukudla kucala. Yeah? Funa dessert? Ziyakhipha. Yini namba thathu? Umama kaThepang ebela ezokhuluma ngalamanyala enzeke ngeweekend. Ngifuna ningitshele iqiniso lonke neqiniso lodwa. Hawu babuki. Sengathi izimbuzi eziboshwe ngeimpondo. What do you have to say for yourselves? Khulumani. Membe ku-idea kaManqobo. Manqobo, what do you have to say for yourself? Thina membe sifuna ukuyijabulisa nje kuphela. Ukuzijabulisa at whose expense Manqobo? Kukangaki nina njalo nginikhuza? Njalo la esikolweni makhona ingane ezigangile ezinamacala, nina nobathathu nihlala nekhona. Ngihlala nginitshela njalo ukuthi konke okwenzayo
uzenzela wena. It's up to you ukuthi you're driving your life to a brighter future or down the drain. Niyayibona ukuthi inkinga encishe nasifaka kuyo? Ngiyathemba ukuthi ngikhuluma nani okugcina. Siyezwana? Yes, ma'am. Hayi, sisaxolisa mina. Che. Molo Gladys, awusanqabe wethu. Phutsakhele kunjani kodwa? Ngizwile ukuthi uSisimera akaphilanga kahle usesibhedlela. Hey man, uzawuthini ungakhulumi kamani Gladys, nithakatha ngolihlobo. Ningamagqwirha Gladys man. Kubhetere nangoke last month wenze i-operation. Hayi uzawuphola yena shame. Hayi kungcono ngoba wena uyamnakekela unkosikazi wakho. Awufani noMazondo. uMazondo phela uyekela umyeni wakhe waze washona. Emva kwalokho wamngcwaba ngekhasikete edurayo. Manje sekamfakele nelitshe. Uvala nokuthi umbulalela imali yakhe phela. Gladys, uzithatha phi izinto ozithethayo? Yazi uzawubanjwa Gladys bathatha isitshixo basilahlele ngapha. Istrong le t-shirt yakho. Wena ulinemali, uthenga izinyama ezingaka Gladys. Ifriend yami uzoyibhadala nini yona? Hayi, ichomi yakho umthimunye iyadura supermarket yakhe. Phela benu bayaqabanga la engqondweni mababeka ama price. I think they understand ke ngoGladys. Xa unemali, utake it down. Xa ungenamali siwile, uyakwaletisa lapha kushop yami. Yeah, clever Gladys. Dura mama. Today, class, we are going to do presentation based on your lives in general. We are going to talk about your dreams, hopes, and aspirations. You can also talk about the things that you have written in your journals, okay? Ma'am, unprepared speech. Manqoba, ungayibona ngalo ndlela kodwa isinjalo. It's not going to be marked, it's an informal assessment. And khumbula ukuthi in life orientation, that's where you develop your self-esteem and self-confidence. What's it, that's the English, manje? Come on, guys, it's not difficult. Futhi nje asiqale ngawe wena Nkosinathi. Njengoba ke senihleka, you too, you will follow. Nkosinathi was. Cindy. So kumele ngitshele ngempilo yami namaphupho wami. Yebo. Well, mina bengicabanga ukuthi uNkulunkulu akasithande and vele ukuthi life unfair until yesterday vele. Hayi mina still do nje. Why Manqoba? Ma'am, umama umthandaza every day. Uyamchurch every day. Umama wenza yonke into right. Bacava impilo esiphilayo edladleni. Impilo enjani leyo Manqoba? Mama edladleni asina next edladleni. Edladleni asina fokole. I-outer sedladleni endala ayisitholi isipani, impilo yayo nje iyiflop. Omunye bosisi bami uthandana nenye i-out yomNigeria. Hayi ngoba ethanda le out, ufuna inyungu nje kuphela. Ayikho imali edladleni mama. Yena omunye bosisi wama kasinaki. uNkulunkulu onjani wenza zonke lezi zinto zenzeke kubantu bakhe? Ntwana mani ungakhulumi kanjalo. Awuthule wena Tsepani kini rich kini nayo yonke into yiko nje ukhuluma kanje. Yini ndoda ekhaya sikho rich mfethu kanti yini ma yonke into emele yenze ngemali asangikhinya manje nje. Hey Nina Noithu. You stop it right there. I am the director of this show. Manqoba, naki nalela ngingadlile kini. No mama. Yini naki nayithola incwadi esho ukuthi yanikhipha endlini. Awunazi impahla. Awubheke nje futhi nomndeni okuthandayo nokukhathalelayo. Wena unako konke lokho. Bakhona abantu abanganako nokukodwa kwakhona. Konke lokho kubonisa ukuthi uNkulunkulu ukhona futhi uyasithanda. Ukuthi nina youth of today, you do not appreciate the value of life and the blessings that God has given you. Ngahlala phansi. No. Sorry for that interruption. Qhubeka baba. Mina vele njengoba ngisasho bengithi mina life unfair. uNkulunkulu akasithandi. Until izolo vele mama ngitshela ukuthi uthole umsebenzi angabona ukuthi hayi uNkulunkulu ukhona usiphethe gram vele sihlezi kamnandi. Wow, kwaze kwajabulisa ke lokho. Nqoba.
Manqoba. Manqoba. Ma, Ubhizi ngani? ngilele mangikhathele ngiphuma esikoleni. Ngifuna ukukuthuma e-store uyongithengela isinkwa ne-beef stock. Mama, wayengaphuthumi lezi ntwana ezincane uThemba nomzi wakhe, mina ngikhathele. Manqoba, ngithuma wena. Futhi ngino 50 rand, bazoba robha nge-change. Thatha imali. John, mawubhekile le hairstyle izongifanela ye? Because angeke kufanele isale izokuhlala emariyoni yadura yo 300 because nemali yokudlala Phela 300 ayisine-excellent cause mina phela nginamadoda amaningi and anginakekela wonke. Owokuqala, Minister of Finance. Loyo, hashe makudlala. Uhlala nginika imali every day. Obusi-2, Minister of Transport. Ngihambe ngebeyicebheke mina. Ngihamba ngabo Mini Cooper X3. Obusi-3, Minister of Communication. Oh, ufena. I-airtime ihlala ikhona efonini yami. Uyafuna ifoni? because ngiyakuzwa nje ukuthi wena unamadoda amaningi maye awungitshela nabangathola ukuthi uthandana nomunye wabo laba bayithi bazokenzani. Uyabona ukuthi singike manje because phela mina ubevekela kusemhlabeni la because uzazi ukuthi umephi amadoda yilimi because i-stupid wena muyintombazane umconvince ukuthi uye kuphela lelesifubeni sakho mara because uyibani kanye ngisandayo yo kulose sikomeni usho umanqoba yena yedwa yo saba nesikhathi esimnandi babusuku lo bamkhwera mara he was playing hard to get us phela bekuyiyengeze umsebenzi lapho and futhi because uyivitshini batshela abantu sure yini and then yini nenkinga yakho ye sure oh who responsible for the sleepout sometimes ekhaya ne nesikhebereshe lesi umncane kangawulana namadoda amadala nondindwa kule 8 engakhe yazi ilala naye ngokungasimnandi ngokwamnandi uninzi umfenga ukuyazi Ntwana Chopeka, lo mntana lo unswemi mfethu ntwana sho akwazi ukuphuma kuphela nje. Yethama Unswemi. Kodini. Sho, chayisa lasa. Awusho mfana. Sekulesifuba sakhe no-strike. Asedladleni. Yabona ke sicinile isemiso. Yazi ke mfana seJozi, izandla zakhe za. Isikhathi sokuthi kumele ubhekele amahomusha manje.